i-IEC ayike isichazele ukuthi inhloso zayo iziphi ngoba clearly i-IEC has vested interest kulolu khetho la 2024. Ngeke uzungitshela ukuthi i-IEC indala kangaka yona ifuna ukukhula, yonke enye into iyakhula, yonke enye into iyadevelopa, yonke into ziyashintsha izinto, yena ulibele stuck kuma ballot paper. Why singavoti ngezithupha zethu ngoba phela isithupha sami asifani nesamuntu emhlabeni esami ngedwa? Why i-fourth industrial revolution ingafiki kwa-IEC? Yini ifike kuthina kuphela? Angisho ngifuna ukwenza bona lobuqhetsebeni phezu kwabo njengamanje ne-ANC yenu. Hayi-ke nihambe kabi washo unquthuli, lalelani abantu bakhathele. We want real freedom. Asifuni lento yenu yomfana kalo, sikhathele imithiksi ye-freedom. Ngiyabonga ukuthi abantu bomkhonto wesizwe basukuma bama ngeenyawo. Ngicela ukuthi basukume yonke indawo. Ngizwile ukuthi nase-Pinetown kuyavotiswa, nase-Hammarsdale kanjalo. Maningi amavidiyo ayangena, abantu bagadile gadani kakhulu batakwethu, gadani. Lezi zinja ayifuni isikhululeke. Lezi zinja ayifuni ukuthi siboneke, ubonakale i-constitution ishintsha if supporta thina. Ningavumi ni-freedom yenu. Nalaba kade sebethi bathenga ama-party agents siyabonga ukuthi niyaba-reporter. Banithenga ngo-60,000 rand, bona bebe namabhiliyoni. Ukujwayela kabi lokho. Umuntu nje ukujwayela kabi lokho. Ningavumi. Every time kukhona okuvelayo okutshengisaka ukuthi napho ubuqhetseba buvezeni, sigijime nabo, sibaleke nabo, sijwayela kabi lapho. Bacansi siyadlala la. Cansi ngoba sigijime from mhla ka-16 December kuze kube manje sizodlala la. Sishoda ngento esingayenza, siborekile, ngicansi siborekile. Ishile enye intombazane la endlini yathi ngambe, yathi wena njengoba ugijima kangaka nje nomkhonto wesizwe ukusiza ngani ukusala you broke. Vele ngi-broke, but the reason ngi-broke is very, very important. Ngifuna ukuba free kwangempela. I want to have financial freedom. Lokho kwangempela. Hayi lokho ukuthi ngiyakhangezwa khona ongiphayo. Angifune kuphiwa mina. I want to have an opportunity to create my own wealth. So nobody is going to come between me and that opportunity. And that opportunity will come through ukushintsha ko-constitution. And no one is going to come between me and that. That's my fight. So nina mancansi siyadlala thina. Ngicabanga ukuthi sibhorekile. Sishiya imndeni ethu singalali nje sibuye ngo-12 ebusuku ngoba nakho sibhorekile. Sishoda ngento esingayenza. Hayi, you'll got another thing coming. You'll have no idea. Adlali manje. Asihleki into engahlekisi. Asidlali. Mangabe beqhubeka benza lobuqhethe ababenza, mabaqhubeke bavulelwa amacala yonke indawo. Ngamane kukhulunywa indaba ukuthi ilokungane kuvulwa amacala yonke indawo. And abantu mababoshwe guys, mababoshwe. Umuntu ogangayo makaboshwe. Ngoba phela igangi zihlelile ejele, akahambe ohlala nabanye abalingana naye. Angikhathali ukuthi ubani. Bantu balwela amathenda abo bayabuka ukuthi hayibo nakho sophelelwa, baze basho bathi uzuma usiphucisa inko emlomeni. Bekumnandi nibone bephuca yena esakhe. Indaba bethi into eyenzeka kwa right bengafuni ukuthi yenzeke ka left. Indaba befuna ukukhetha iphele emasini. Befuna ukuthi bona ba treat sokwamakhosi kodwa bona bebe street sokweyichaka. Yes. Yazi uGode esuthe ngifonela uzwe ngiyimvithi ngithi hawu uNkulunkulu wami. Kwasuka lokho. Hayi nishaye phansi kwashunquthulike. Hayi nikope engxenyeke this time ngeke kuze kwenzeke ngokuthanda kwenu. Ngeke sizwe ngani nina sizonibamba sinibophe nje full stop. Awavulwa amacala kwabaseduze nalezi igangi. Yenzani njalo, ngiyabonga nje ukuthi seniqalile. Akwenzeke njalo everywhere in South Africa. Because if lento eyenzeke eHammarsdale, kushuthi yenzeka kuphi kwenye indawo. If lento yenzeke ePinetown, kushuthi yenzeka kuphi kwenye indawo. So bayasibuka nje siyatshekiza lapha eHammarsdale. Bayazi ukuthi okusala ama-ballot paper afikile, niyohlulwa khona nitshekize kanjalo. Kanti hayi ukuthi sohlula bazobe beyivotele bona. So bona bayihlelela phansi bayivotele bona. Nisijwayela kabi nini? Anisiboni straight, nisijwayela nje kahambe. Ingidina kabi lento yokuthi umuntu azokutshela ukuthi this is what you are worth. Nobody knows my worth. I'm priceless.
So you can't be buying me. You can't buy people. Stop buying people. Because whatever it is that you're buying them for, it's peanuts compared to what their worth is. That is why I'm saying, prizes. So everybody has a price tag. Mina, I'm priceless. How about that? Aniyekeni ukuganga. Yekani ukuganga niyasicika. Nisilalisa kabuhlungu manje umuntu uselale ngalelo ucabanga inkazi imtshotshwa kuphike futhi akumele sihambe siyoqala kumele kuyovula amacala. Ayibo guys musani kulokhuza kabuhlungu man. Nisilalisa kabuhlungu nina sisalale ngenxa yenu. Nonsense. Niyangicasula. Silulela ifreedom yengane zethu la nina nizodlala la. Ngicansi sinesikhathi sokuganga, ngicansi sibhorekile ngoba sila. Ucansi ngoba sivolunteer nje sibhorekile. Kumi yonke into empilweni zethu mina nje kuyami impilo kumi nse akukho kunyakazayo. Ifocus yami ikulomhla ka29 esenifuna ukuntshontsha nina ngalama ballot paper. U-IEC usijwayela kabi u-IEC usijwayela kabi. Ufuna wazi nje ukuthi ngeke sizwe uncenga usijwayela kabi bene-ANC wakhe. Mkhuba mini leniyenzayo nibadala. Yindaba ningafuni ukuthi abantu bakhululeke kwangempela. Yindaba nilwe nenkululeko yabantu nina. Counter revolutionary yinina. Uthi kune revolution la sibhizi sizama ukuyikhulula nina niyasivalela. Niyasithengisa to the highest bidder nisijwayela kabi. Nisijwayela kambi. Sikhathele nina. Sikhathele. Yabona nje yangidina kwangempela ke lento le. Futhi kuba ukhona umuntu okuthiwa nangu lo wenze lokhu lapha kwamangasi. uNkulunkulu yena obeyongibamba ngoba nje niyajwayela. Ngicabanga ukuthi ngoba sela sibhorekile, sishoda ngento esingayenza. Uyazi ukuthi kume ngisho uqomo ngoba manje sonke sifocusile, asikwazi ngisho ukushelana njengamanje. Simile nse. Ifocus yethu iyodwa. Akukho lutho lumnando lwenzakala. Sifocuse kwinkululeko yethu. Agruvwa, akuqonywa, akwenziwani. Sifocuse kuma elections up until sawela lo mhla ka29 kwaphuma ama results savota kwangempela. Hayi lento enifuna ukuyenza. Futhi labantu ufune bagadwe everywhere ngoba kuchaza ukuthi ngoba bekhiphe eHammersdale bakhiphe ePinetown. Kushuthi nje South Africa yonke. South Africa yonke abantu abamele freedom yabo bengavuma ukuphuca freedom yabo lezi igebengu zeyigelekeqe ezingekho focus. Bayangicasula. Mkhuba yeni ibolile. IEC and ANC. Lokuhlangana kwenu nishomane nabantu base West nihlangane ngempilo zethu nincolile. Ungathi uNkulunkulu enganijezisa. Ikhama eseza kunina nina esashaya ama push up isajima. Ikhama eza kunina isashaya ama push up. Idoni ibambe insimbi yaqola insimbi la izofika khona kunina yonishaya kube ngathi niloyiwe. Niyohlupheka ngathi engaze nize nihlupheke before ngathi ukuhlupheka qala ngani. Ngoba nina nitayisa ngabantu bakini nina. Ngoba gcwele amaphara nje ni happy nina. Ingane zabantu zingasakwazi emakhaya ziphizi ngama drugs ni happy nina. Niyakujabulela lokho. Thina mabe sithi sifuna ukuzoklina yonke leyo nto leyo nina nibona ukuthi nidayise ngathi nihambisa ama ballot paper ukuthi niyovota nina nodwa. So kuqhamuka ama ballot paper sevotiwe nisijwayela kabi nina. Asolikhuluma nje qinisele emhlophe litheqwa nisijwayela kabi nina. Anisiboni si South Africa. Nicabanga ngoba sibhizi kangaka nje sibhorekile. Sishoda ngento esingayenza. Isikhathi sesasazi ukuthi sisenzeni. Yekho sivolunteer kumkhonto. Nisijwayela kabi nina. Nisijwayela kabi. Futhi khona la iKZN especially la ithi inkinga ukuthi iKZN iDurban nje mangizoba specific iDurban iyona engenisa imali eSouth Africa kunayo yonke into. So niyazi ukuthi mabenike nalahlekelwa litheku nilahlekelwe lapha entshontsha khona. Kodwa ke sinijongile bo bastard ngenza senza twa sinijongile so libele swavulile amacala IEC usijwayela kabi neANC yakho nobabili nisijwayela kabi.